Mfowethu niyaphila. NguNkosinathi ngwaGumede. Hayi namhlanje hey kunzima bafowethu. Ngesikhuluma kokugcina ngale ndoda le. Bathi bani umlando umfoka Mchunu emacingwane einsizweni zizonke. Ukhombise ngokusobala ukuthi awuyona insizwa. Ayikho emacingwane insizwe eyixoki. Insizwa edayisa ngegazi labafowabo. Esikhundleni sokuthi umbhobho ubhekele ngasezitheni wena amacingwane uvumela ukuthi umbhobho ubheke ngasekhaya. Wadayisa ngabafowethu. Uyenzile lento nakulowanyaka loya. Ogijima phambili silwela umsholozi. Usho nokusho ukuthi ungafa nokufa wena. Ufela uncamalalo, ufela uZuma, usho wena. Abafowethu bayidela. Balwa nabo, abanye baboshwa, abanye abekho emhlabeni. Namanje amathuna asamile. Kunengqombi zamathuna emacingwane. Wawuforward lapha ya. Silwela umsholozi. Bahlohla nawo abantu. Uthi wena uyinsizwa namhlanje udayise ngomuntu omnyama uhamba ovumela ukuthatha imali. Bakunika imali ngizwe Mchunu uyithathile imali. Namanje ke lawo mathuna lawo asamile leyo mizi yalahlekelwa abantu abawu 300 some change. Sizama ukuthi sisusu Ramaphosa. Kodwa wena wakwazi ukuyohlangana naye wathatha imali. Namanje ukuphindile futhi lokho. Hayi mina hayi ngiyaphuma mina kuwena mfethu. Hayi ngiyaphuma mfethu. Yabona ixoki elidayisa ngabafowabo. Ayikho insizwa ethi insizwa kodwa ithatha umbhobho ubhekise ngasekhaya. Insizwa abinethuluzi lokuvikela ivikela ikubo ukuthi izitha ingangeni. Ngiyawuthatha nina thina sidwele abantu base South Africa ukuthi bathola imisebenzi njengoba abanye beyitholile nje. Nivumela nini ukuthengwa? Thengwa ile yandoda leya yekhala. Ayikho inkinga wemacingwane. Kodwa ke khombise ngokusobala babedlala ngawe la bathi uyini upresident of the Maskandi. Yazi Maskandi kucela abafethu abayinsizwa babalekile futhi abanosizo ebantwini. Abakwazi ukusiza. Kunokhuzani lapha ya. Kunosicebi. Abafowethu abangakwazi ukwenza into baningi nje abafethu Thokozani Langa. Oshwi nomuntu ekhala ngiyaxakeka mina uthi wabeka kanjani uthi ube upresident wamabhinqa. Hayi isilo samabandla sasha eceleni ukuthi sibeke wena doda. Sudayisele ngomuntu omnyama namhlanje uhamba ushumayela. Uthi wena ufuna ukuhamba ama meeting ngoba ezakhe ingane seyidlile wemacingwane. Seyidlile zakhe ingane. Mase kudle ezakhe ingane sekwanele. Zonke le ngane zabantu begijima nje la eThekwini zilwa nje. Sukhohliwe izona. Ayikho ke inkinga amacingwane kodwa usifundise isifundo sokuthi siphumeni. Zonke insizwa zase KZN ziphume nje kuwena. Noma ngakuthiwa uzama ukuhlanganisa ini hayi mfowethu hayi. Siyabonga nje mfowethu. Uyoba iqhawe kulabo mhlambe ke owabanika ishare ayithina mfowethu hayi. Siyabonga nje ngoNkosinathi ngwaGumede bengizosho ukuthi ngicela nimqaphele lo baba lo. Nani ke maqembu ezepolitiki nimgade yabo ngoba siya okhethweni uzombona. Uzombona. Uzobe engabhiyozi kanje ephusha ubaba wakhe. Wina lempi esibhekane nayo manje angeke kwenzakale but masiluza lempi kuzokwenzakala. Ngifuna ukukutshela kuzokwenzakalani if le ndaba yama illegal foreigners siluza lempi esibhekane nayo. Bafethu niyazi ukuthi lempi esibhekane nayo asilweli thina. Thina bafethu siyaphila siyazama kuyazameka kufana. But abantu abazolimala kakhulu abazo affecteka ngalempi abantwana bethu
because thina abanye bethu sesibadala, abanye bazoshona, abanye basaphila, but siyakhona ukusurvive. Abantwana bethu ngeke baphile. Yazi mfowethu into ebuhlungu uma kwenzeka siluza lempi ama foreigners ethatha over izwe lethu. Kuyoba buhlungu bafethu. Kuyoba buhlungu okwamanje ngeke ukubone mfowethu. Yabona labantwana bethu abancane bamantombazane, lezi dubudubunyane esithandayo zamantombazane wethu, angeke zilibone ilanga. Zoba izigqila zocansi, ziyovalelwa emahotela, ziyolala namadoda more than 10 a day. Abanye babantwana bethu bayothunyelwa phesheya, beyolaliswa nabantu abangabazi, badayisisa umzimba ngoba thina sobe sesihlulekile. Bafethu kuningi okubuhlungu obuzokwenzakala. Laba besilisa abafana labantwana bayosebenza kanzima just ukuthola nje umjovo wama drugs ukuthi bajove, bayodla phansi. Kumanje bafethu ama Somali lama tuck shop sidliswa phansi. Mangathi uyabheka ku TV ukudla kuchithwe phansi, sinikezwa yonke into. But ngaleso sikhathi sobe singasenawo amandla. Bengithi mina silwe manje sisenawo amandla, sikwazi ukuthi sibhekane nalesimo ngoba ama leaders wethu ayazi kuzokwenzakalani. Ayikho into enzima mfethu njengokuphila in a collapsed state. Into ecollapsile, yazi ngike ngaba kwelinye izwe ilona ayikho into ebisebenza kulelozo. Yazi bewuhamba ufike kuyisithi kumnyama, dark, ayikho impilo ebikhona. Ngikhumbula kahle kwelinye izwe, angeke ngilibize igama lakhona because kuseduzane, sengikhathele ukubiza ilagama lakhona. Ngelinye ilanga bawutshela abafethu besebenza nabo, ubungasadli ngelunch ubudle besidla ngalama take away lawa udle ungaqedi ukudla kwakho, uthatha ukudla kwakho uhambe efensini because kunabantu la efensini around the fence, abazali nabantwana bayakhala balambile. Thina singaphakathi emayini sihlukaniswe effect, but bayasazi isikhathi sethu sokudla, bayeza ngelunch sibanika ukudla. Sometimes ngesikhathi uthi uyabanika because baningi bayalwa bakuthathe lokudla kuchitheka, abanye bakudle phansi. Yaba buhlungu inhliziyo yami ngibone ngathi Nkosi yami lento mayingafika eSouth Africa siyophila njani. So mina ngiyayibona ukuthi if sihluleka bafethu kulwa manje siyophila kabuhlungu. Abantwana bethu bayobulawa, kwathina siyobulawa. Bengibuka nenini bafethu iIslamic State of Africa bafikela abantu as ama refugees, but manje they are applying ukuthi bavule ipolitical party yabo. Bafethu leli izwe lizophathwa ama-Muslim ngelinye ilanga. Ama-Muslim asukumile agcwele yonke indawo. Angisho ukuthi siyokhonzisa uNkulunkulu esingabazi. Bayoza noNkulunkulu esingabazi. Kumanje mfethu udungekile eMzansi kunoNkulunkulu abaningi bama-rituals abasuka koGhana, basuka koNigeria, abantu badidekile. Sikhonzisa into esingayazi because sivumile. Ayikho into ebuhlungu njengokuphila in a collapsed state where yonke into collapse. And ama-politician ethu ngendlela atshontsha ngayo ayazi ukuthi that time mayifika isikhathi sokuthi kuhlushekwe, bona baba into yobifunctiona kuphela is the city. Baba befake high walls, angeke ukhona ungena. Baba benama generator abo abaphehlela ugesi. Kumanje banama boreholes emizini yabo, banamasola yonke into. Wena ophuwa angeke uphile. Angeke uphile mfethu. So manje mina ngithi if sinalo ithuba lokuthi silwe, already sisuJesintu usivulile amehlo, wasikhombisa ukuthi bafethu izwe lethu lidayisiwe. So kudinga ukuthi thina siyeke lokhu sikhwebhana sihlangane together, silwise ugovernment wethu, sivikele lokhu kuhlupheka okukhulu okuzayo. Ayikho mfethu, even uNkulunkulu knows ukuthi uMzansi nini uyohlaselwa ama-foreign. But we have to fight. Even noma ungaye eBhayibhelini liyatshela iBhayibheli ukuthi the foreigners in your land, they will gain more power. And when you lose yours, Deuteronomy, they will lend you money when you won't lend them because when you na lutho, and they will be stronger and stronger in your own country. So sidinga ukuthi sisukume sivikele izwe lethu. Sivikele izwe labantwana bethu because abantwana bethu kumanje kunabantwana abathunjiwe abavalelwe koJoburg lapha emahotela. Balala namadoda more than 20 a day, bavalelwe ama-Nigeria, and ugovernment wethu uyazi. So bafethu sidinga ukusukuma siyekele ukulwa. Sivikele izwe lethu. Mfethu amanye amazwe awaphili, ngihlale ngichazela amanye amazwe awaphili. Abalekela la eMzansi, and now they want to take over izwe lethu. And thina sithule. Silibele ukulwa, silibele ukukhombana, ngabe sihlangana sonke.
silwele izwe lethu nabantwana bethu bakhona ukuphila ngoba nathi salwelwa. Nathi kunabantu abasilwele ukuze sikhona ukuphila. Ngihlale ngigcizelela leyo nto ukuthi abantu basilwele ama-60s ayelo afa efela thina. So bafethu asisukumeni. Kuzoba nzima eMzansi. Mina ngiyabona kuzoba nzima. Ongaboni Nkosi yami ngiyamzwela. Ngiyabonga. Ayiselishonile ilanga bafethu, nali seloyilahla. Hayi kungconywana. Bafethu bafethu ngenza le video nje bengiphuthuma. Bafethu yazi bengibuka abantu bokuhamba laba aba-illegal bayahamba la eSouth Africa. Amabhasi ayaphuma, ama-flight ayaphuma. But abakahambi bonke and baningi abasasasele. And laba basele ilaba vele ebesifuna bahambe kwasekuqaleni. Yabo laba abanye bayihambela nje. Hayi mfethu oMalawi nje ndoda uyabo. Yibo futhi iMalawi uhamba kakhulu and mawuthe ibheka iMalawi. Hayi from ngakimi nje iMalawi kimi is bit like i-harmless kancane. Khona la bengibafunayo bona ke basahlezi basagoloza. But bafethu bengifuna ukunibekela bengifuna nje ukuthi nginichazele ukuthi le group le yalabantu laba abenza ukuthi abantu bokufika bangahambi. Obani labantu and why basibambile because bafethu thina siwumzansi sonke nje sihlukene phakathi. Kune group yabantu eyenza ukuthi labantu bokuhamba bangakhona ukuhamba because iyabavikela. Ake ngiqale nje ngoCyril Ramaphosa ipresident yethu. President yethu bafethu nibonile ukuthi ina soft spot la when it comes to ama-Pakistan, ama-Somali, nama-Ethiopians, nani. Government wethu ngiya-understand why enenkinga nalaba bantu ngoba nini ngeke ngambona isitolo sabo ethi uyothenga mayifika akabuzi ukuthi apha amaphepha zonke izinto uthi nje how is the business. So uyabona ukuthi kunezinye izinto. But then mangithi ngiyabheka bengibheka iCR17 le makabhiza khankasa for ukuba ipresident i-campaign yakhe. Mawuthi uyabheka uyafunda uyalandela uyathola ukuthi uCyril Ramaphosa wathatha imali yama-Muslim organizations ukuthi bafande i-CR17 yakhe le. I think it's close to 200 million mawuthi uyalandela. So uyabakolota vele wonke lama-Muslims lawa nalama-Pakistan uyawakolota imali yabo. So akakhoni vele ukubaxosha. Ngiya-understand kaCyril Ramaphosa ukuthi ufuna abhadale imali yabo ukuze akhone ukubaxosha because naye akasazi enze njani. So uCyril Ramaphosa oqala then abesithu bafethu kule group ngoba igroup yabantu le ama-politicians wethu bafethu hayi bafethu sizamile yiwo alwa nathi ke manje ukuthi labantu bahambe bona bazohamba but kusekhona le group le engikubalela yona ugovernment wethu uCyril Ramaphosa bese kuza ama-politicians wethu nawo asalwa ngoba nawo abenefita phela. OMalema phela bayitholile nabo imali la ngokushushumbisa bogwayi lokhu weqa wenza lena yabo bayitholile imali so bayala. So oMalema oGayton Mackenzie uMackenzie mfethu wayele ilanga lishisa le pheko Limpopo River ethi abahambe mara namhlanje akasakhulumi yabo usethi nje abantu bangaxoshwa. So uyabona ama-politicians wethu ndoda nawo anenkinga ekhanda ofikile Mbalula ngakubalela ngizingiqede mfethu nayi iPremier yaseLimpopo ithi ayifuni ilona iMarch and March lapha. Ama-politicians wethu onke bafethu anenkinga ayawathanda ama-illegal immigrants ukuthi ahlale nathi thina asisafuni siwumzansi. So ugovernment wethu lama-politicians wakhe bafethu bese kuba yilaba abaphila ngathi ke laba abaye toilet ngathi laba abakwazi ukuhlala kuma-mansions ngathi laba ngikhuluma ngama-celebrity nama-influencers nama-content creators lawa amelene ne-South Africa mfethu ukuthi iqoshe labantu. Nini bengibuka ivideo kaMthandeni. UMthandeni bafethu mina ngimaze emncane sewumfana emncane ondile. Yes. Wayesacule lapho khona enye ingoma yakhe engangithanda ehamba namagudla ethi mina ngiyomshiya umama khona ingoma yakhe nje yakudala. Manje usenomkhaba akasakwazi ngisho ukugoba usethi yena usebukisa ngeSouth Africa. Mfethu bo so ama-celebrity anenkinga mfethu otira mfethu bamise umzansi. Ngiyabona osomizi ke ngiyayibuza ukuthi mhla umzansi kubheda bayophila kuphi ngoba phela osomizi ngeke bamukeleke kulamanye ama-country. Lamanye ama-country mina engiwaziyo akusebenzi indoda mfazi akusebenzi umfazi indoda la mfethu lapha afuna ube straight otherwise bakunquma yiba ngabe bavikele kakhulu izwe elibanikeza i-freedom but abafuni osomizi bamelelene nathi bayaqhubeka
yabo. Owenzitha ndoda baphila ngawo ulo TikTok, sebekwazi ukukhomba imbhede nama-couch, bakhomba yonke into nama-heater, kodwa benziwe yiwo uMzansi, kodwa babuza wona ukuthi manixosha labantu nizodla ini? Uyabona nje, uyabona ama-influencers wethu vele nawo aney'nkinga. Lastly mfethu, yabona laba bokugcina i-media yethu, media la eMzansi mfethu nayo imelene noMzansi nayo. Mfethu, kunomuntu waseZimbabwe lapha, indoda ibulala umfazi, yabulala abantwana e-UK, maqeda yafly yabaleka ya eZimbabwe. Nini sizoboshwa i-Interpol la eMzansi, itholakala la eMzansi, ingene illegal la eMzansi, a murderer, umuntu obulala abantu e-UK. Njengamanje uMzansi uyatrenda international ukuthi isigebengu sitholakale khona, but i-media yethu ayikhavi lezo zinto. Nomfundisi waseBurundi ugwaza omunye umama lapha ngokuthi umfowabo ukumash and mash, wamgwaza amanxeba amaningi cishe wambulala. But i-media yethu ayikhavi kahle lezo zinto, idlula nje phezulu because imelene nathi. But wena ungashaya umuntu oyi-1 la, kuzothiwa i-xenophobia, igcwale yonke, iphume nakuma-TV, sonke siyazi. So nje bafethu sinale group le, government, ama-politicians, ama-celebrity, ama-influencers, konke ne-media kuhlangene kulwa nathi. But abantu bokuhamba bafethu bazohamba, sizoyinqoba nje lempi, bazohamba. Ukuthi bekwenzakalani ekugcineni kwakhona bazohamba. Ngiyabonga kakhulu, nibe ne-weekend emnandi.